Sanibonani molweni abusheng dumelang sanibingelela futhi sanamukela kuzinzaka step kunoke niyaphila niphile nje. Samkhuleka ukusubscribe story more ucinezele kuzoba uqala nqa ukuthola ama video mangaba siwa poster siyabonga. Bafethu shise video futhi siphela sinye impela sithi nje ake sikhuphuke nazo ngalesikhathi. La ngempela siphela khona double thina ukuthi ngempela Indlamlenze. Kusho kwenza kuba ukuthi ngempela Indlamlenze lamaviki edlule nje kuba ukuthi ingene ukushona omusha sha. La ngempela bekade khona ihamba khona indawo ithi mayifikile endaweni la ibizela khona ifike idlale khona izingoma zayo live. Yeah, live. La khona ifika idlala khona ngempela nje kukhona futhi live backville light eyadlala khona impela idlala live osezingeni nje idlala khona live ifike idlala impinsimbi bese kuba ukuthi ngempela phambili ihole ngephimbo layo bese bayibhekela abalandeli kanye nothibela ngempela kuba ukuthi ke into edlelayo bayincoma abantu ngempela kwaya ukuthi ke Indlamlenze yasina isiyo nokuphawula ngencomo zabantu njengomuntu othe mayikhuluma wathi umuntu impela ongathanda ukuthi edla amandla abanye abantu waseke seveza ukuthi yahlala lento ivelaphi nokuthi bengathola kanjani wasigqugquzela futhi ngaphezulu ukuthi abaculi nabo akuba ukuthi ngempela bayangena into lana ngaphandle kokubheka ukuthi ikufike nobani ndimini MASKANDI la ngempela kade usho khona uKhuzani usho kwivideo yakhe la ngempela ididelile wathi abantu abasiki iphethini elihle bengabheki ukuthi iqhamuka nobani la ngempela futhi nabaculi nabo bengabheki ukuthi kufike nobani nakho la adidela khona vele ebonga abantu nencomo wase futhi edlulisela nokuthi edlulise ukuthi ubani kahle hlelo menzele izinto nayo le khona ivideo enkandla kwelakithi emandaba ngafunda ukuthi emhlabeni ngiyabonga kubongwa yonke into esuke ikwehlele ngoba abaningi abantu abasuke befuna okwehlelwe leyo nto kodwa bengakhona ukuthi behlele wena esukwehlele kumele ukuthi ubonga ngaso sonke isikhathi ungadla amandla abantu obabonge abantu uma ngabe kukhona iqhaza abalibambile empilweni yakho ngibona bafethu incomo la eziningi nje impela ngendaba ye performance yami ukuthi ayibo nayi nangu lo mfana nayi lentwana ikhuphuka ngempela ekuma performances ucula bukhoma uKhuzani kakhulu kuhlanya abantu and bajabula kakhulu abantu ngendlela engiperforma ngayo ikakhulukazi lezi insuku nje abantu bebona ngicula bukhoma kuyimina oculayo lapha so ngitha ngingichazele bafowethu ukuthi cha ya kunjalo impela inhloso yami ukuhlezi ngifuna ukunijabulisa ngayo yonke indlela kodwa ke engifisa ukudlulisa kakhulu ukubonga ikakhulukazi einsizweni ethe zabamba iqhaza ethenini ngigcine inenzela lento engiyifisayo ngifuna ukubonga lapha na kuthema ngabe lokho ngihamba ngiperforma ngagcina njengoba silokhu sihlangana noJumbo usibongwanda umvokanyangiwe ngagcina ukhona lensizwa le emdlalelayo umusa umfokaSkhosana ngagcina lensizwa ngiyithanda indlela edlala ngayo nangendlela nje okwenzakala ngakhona uma ngabe edlala yo unetalent ukudlala ama-keyboard amabili ngesikhathi esisodwa hayi ngathi mina mfowethu okusho ukuthi ngamcela ngathi Jumbo ngicela uma ngabe uqeda ukwehla stage uyishike lensizwa ngifuna kube khona into ezongenzela yona hayi nangampela uJumbo ngamnankinga akwenze lokho ashiye lensizwa ngithi mangingena ishaya ingoma zami ngendlela eziyisimanga kuhlanya abantu hayibo nami ngimangala ukuthi hayibo kwenzakalani yabo so ngagcina sengicela lensizwa ukuthi no ngicela la ngizobe ngiperforma khona ngiyafisa lo msindo ukuthi ungifakele ngoba abantu bayawuthanda kakhulu ekakhulukazi usuku usuremix ngengoma zami nangampela ke yangenzela lensizwa ngenhliziyo emhlophe njengoba nibona nje mangifika emcimbini idlala lezi ingoma kuhlanya abantu ngalendlela eyisimanga ilensizwa leya kaSkhosana engibonga kakhulu nakuJumbo ngoba ngiye ngibone nje mfowethu ngendlela uMaskandi owuthanda ngakhona awehle stage ungoculile umculo kaMaskandi kusho likhulu lokho kuthina akuvamisile ukuthi sikubone kwenziwa abanye abaculi begenre kodwa wena uyakwenza so ke ngiyafisa mfowethu ungashintshi uthando uMaskandi njengoba kwenzeka abantu bajabula kakhulu iqhaza ntshena libamba atheni ngikwazi ukuthi ngibanikele abantu le taste engangifisa ukuthi ngibanike yona so ke bajabulele kakhulu bengibuka nje indlela abantu abarate ngakhona even kwi social media na kwi TikTok liyabhubha kakhulu ngale remix kaka uKhuzani ngicela abantu bemlandele futhi lapha kwi page lakhe lapha na Musa uKhuzani bazomthola lapho egila yona lezi imanga lezi ayigila so ke bafowethu bakaMaskandi sengiyifakileke indlela entsha yokuperform stage akufike stage ukuyishaya bukhoma ingoma
kube khona nje umsindo ozodlala ngemumva ngoba abantu bayithanda lonto bayakhombisile lokho ukuthi abantu bayakuthanda akucala ukulonto leyivele nami kodwa ngiyafisa ukuthi sinamathelene entweni enhle siqhuqhuzela thina into enhle ezojabulisa futhi abantu so ngiyacela bafethu ukuthi nilandele into enhle kuze umculo uzokwazi ukukhula kuye phambili mazobheka ukuthi lonto le ifike nobani ngeke sishuthi sisenza lutho ngoba ngisho uMaskandi esiculayo sawuthola vele ucula wawenziwa abanye abaculi abaphambili so ke bafowethu ake sifike stage ke sicule ngama voice ethu abantu besizwe ukuthi ithina ngoba abantu bafisa ukuthi ngoba isithi vele umuntu usuke nayo ready usuke sefuna ukuthi umdlalele yes umdlalele ingoma ya iqiniso but ke phela khombisa na ukuthi wena lo oculayo lapha eLuKhuzani ngane zakwethu injalo indaba ngempela siyazi lapha ngempela Indlamlenze iyakhuluma nami futhi ngithi nje impela lo live wayo usezingeni mawuthi awazi mawuthi awazi impela uhambe phela ubone ubuka ukuthi idlala kanjani Indlamlenze mangabe idlala noma ulindele ukubona mangabe ngakini la izobe ifike khona mawukuthi izokufika ngakini uze ukuthi ngempela idlala into enjani idlala live usezingeni ukuthi ngempela ke thina ulive siyogcina ngempela lapha nokubucuzeko singaphinde siubone okuyinto enhle ke lena sefike nayo noma seyiphakamisa ukuthi abaculi abanye abasikiphetini bezokwazi ukuthi ngempela bedlalele live mangabe besiperformela okuzoba into ezoba isezingeni nje ka live engajwayelekile ake ngempela phana na ushovu lwakho ucabanga ngenkulumo yakhe ngempela khuzani nokuthi awubone ngisengathi mhlawumbe ngaba ukuthi ngempela Indlamlenze emva kokuthi abantu sebethathile benze lokho akuphakamisayo izobe bese ngempela isibuya isichoma ngokuthi yona iyafika nayo ngoba phela kuyenzeka kuba ukuthi ngempela ke futhi ngempela abaculi babuye bechomelane bethi kwenza into eyenziwe yimi kodwa ngaphandle kwalokho awushuvu lokho nawe ucabanga ngenkulumo ngempela Indlamlenze lapha ngempela nokuthi uyibona kanjani nje ukuthi abaculi bangangena ngempela bekhona yini ngoba ushuni bayashiyana ushiye phansi comment yakho comment section usho ucabangani bese uba uthi nawe sidibana ngokuzayo Abanye, abantu